Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sithuse abaningi senzo sentandokazi Kusomahlaya uThando umselekwazi wangelikaThando Khomedo benze isiphihli somcimbi ngempela sonto. uThando umselekwazi wangelikaThando Khomedo wasemgababo benze umcimbi obusuka emgababo libangise ePortshepstone lapho abembesa waphinde wakhehla khona ingoduso yakhe uphilisiwe. Abantu bebephelele bebulala inyoka bekuhle kudelile kulomcimbi. Abanye bebengakholwa ukuthi ngempela lo Kusomahlaya usemncane wenza into enkulu kangaka futhi ebengalindelekile. Yenye intatheli zethu yeZwida Media TV iye yakhuluma naye uThando umseleka uzwele ukuthi uPaule wathini ngalomcimbi. Nginibingelele babukele bakhaya kuphela nibola khona i-channel yeni ngonqaphambili iZwida Media TV. Namuhla ke bafethu angihambe ngedwa njengoba nibona nje ukuthi ngiphethe insizwa la eniyithanda kakhulu. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele Thando mfowethu. Hayi mfowethu ngibingelele kakhulu ngiphinde ngibingelele nakubabukeli beZwida Media. Impela nje obeseshilo nje ubafu ukuthi akahambi yedwa ngikhona ngumfo wamseleko. Awutshela abantu emakhaya ukuthi wamuhle kangaka ngabe kwenze njani namhlanje? Namhlanje senza into engalindelekile kakhulu kakhulukazi njengakubantu thina esaziwa njengabantu abahlale beyibhedele la ku social media. Ngiyolobola namhlanje ngiyoyishaya iphelele ngiyomlanda impela umakoti. Okusho ukuthi ke nje abantu bengazi ngoThando comedy la einkundleni sekuzoba khona uThando comedy kazi. Mfowethu indaba ezinhle ngendlela emangalisayo namhlanje sambe safika khona la emgaba abaqathatha. Ngabe uzizwa kanjani ngosuku la namhlanje ngoba usushilo nje ukuthi usuku olukhulu for wena? Ngizizwa ngijabule kakhulu mfowethu ngizizwa ngijabule kakhulu nakube phela lukhona uvalo umcimbi ungakenzeki ukuthi yonke into izohamba kanjani but ke ngiyathemba ngoba nabafowethu bafikile abantu baphumile ngobuningi babo ukuthi yonke into izohamba kahle nezulu lazivuma so ngiyathemba ukuthi hayi yonke into izohamba kahle ngizizwa ngijabule kakhulu. Kuhle kakhulu mfowethu isinqumo sosithathile njengomuntu omusha ungathini kubanye abantu abasha? Ngingathi ezinye izinto kakhulukazi njengendaba yokulobola kungabi into umuntu ayibuka njengento ukuthi into efa uyenze masumdala noma masunjani. Ngoba lento ongahlangabezana nayo mawusuyenza usumdala namanje ungahlangabezana nayo so kungcono usheshe uhlangabezane nayo udile nayo manje kusaeli. Mangokuthi uyashada uyadivorce shada divorce kusaeli uphelelwe icala. Ungalindi ukuthi woza uguge manje ushawe istress sama divorce nani enza into manje udlule kuyona. Siyabonga kakhulu mfowethu. Impela mfowethu kunjalo.